ngiphethe into ungamhleki umuntu owile namhlanje emfuleni wena ungakaweli. Ungamhleki umuntu ngento emshayile wena ungakafiki kuyona. Nongaqondi ukuthi zimshaye leyo nto bekwenzakaleni. Okusho ukuthi nanoma isimo somuntu uyasibona sikuhlekisa, engazi ukuthi wena mhlawumbe kungenza kangcono. Ngicabanga ukuthi thina esisuke sibuka i-game singekho phakathi egroundini but siphakathi kodwa singadlali, sikhona as ama-spectator, singekho kulabantu abasuke bedlala begijima u-90 minutes. Siyakwazi ukujaja sithi mina lela goli eligejwe usibanibani bengizolikora. Asiyazi into emenza ukuthi lela bhola belithola ngagoli. Thina sesingahlekisa ngesituation yakhe manje but asazi ukuthi ungakori kwakhe ngalesa sikhathi yini emthikamisisile, njengoba naye umuntu njenganawe. Thiwa ungamhleki umuntu owele emfuleni noma ominzile emfuleni wena ongakaweli. Ileyo nto nje ngifuna ngisho namhlanje, angisho into eningi, ngifuna ubambe leyo nje ukuthi ungamhleki umuntu ominzile emfuleni wena ongakaweli. Kwazise indlela ibuzwa kwabaphambili.